Mfowethu. Uyalithemba leli jongo leli ukuthi lizosikhiphela le EP eshisa ikhotha? Cha, lokho hayi ngikuthembi. Awu ukubheke lokhu phela kuna 13. Ingakho iminyaka lafana. Ngina 17 mina. Ngiyobamba u18 nje kulonyaka. Yazi bhabhodlwane leli. Awugqoki nje u14 to 13 wena ugqoka iminyaka ngingaqoka busazibala. Hayi mfokampelo. Ungadeleli ijongo lami Akusayingane lana. lokho. Hayi. Akusayingane. Mfokampelo ngifuna ukuthi nje le nsizwa sike siyinikwe ithuba sibone ukuthi izokwazi ukusikhiphela lento esiyifunayo. Awudlali ingoma zabantu uyawushaya into yangempela lawo. Kamnandi. Mfokampelo. Uma ungafuni ukungena kule EP eshisa ikhotha, andoda ngicela usuke la izinyawo ayigcwala udaka nsizwa. Hayi zwide Hayi ngeke. sengizwile hayi. Akazange. Mtshezi ngiyazi ukuthi ngifuna ukuthi ungishayele u-track number 14. Umngcwabo uhlehlile. Iyona ke le. Hayi Jongo, hayi. Ngifuna ukuthi ungidlalele umngcwabo uhlehlile le kade siyipractice lapha kanti uma ngifuna ukuvezela ulokhu njani umfo kaMbelu kanti lezi ngoma lezi. Hayi bese ngiyikhohliwe ka awusi ngiyiphinde. Oh. Yimi umlungisi ongizopha umthathi wesisonke le Usho kanje inkabi yami. Kumele ningangishini ngiphathe phela. Umfowethu phela wena. Ngiyazi ngiyakuthanda futhi mina nkabi yami angithi uyazi ukuthi ngiyakukhumba ngikukhonzele into khona. Okay. Yeah, uthi nkabi yami. Ngeyitete. Oh ngeyitete. Ungakhohlwa sisonke siyahamba imashi. Ngimashi. Abahambe. Ngiyabahamba. So bucela usikhinkile lapha sibone iveni lakhe sobashiye ebhoda. Sobashiye ebhoda. Abahambe. Inkabi yami. Inkabi yami ngikhonzile inkabi yami yazi. Mntwana wami yazi ngiyakudelela. Kuba kudelela. Oh. Kuba kudelela. Inkabi yami. Uyithenge le nyama le. Ngale spa. Okay. Ngizokubona mfethu. Hawu mkhonyana. Fusak. Bafo. Fusak. Mfowethu. Hey wena. Mkhonyana. Tititi. Hamba namapipa ekhanda. Lento embi. Isiphukuphuku. Isiphukuphuku nawe isidididi wena. Namapipa abomvu ekhanda. Fuseki. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inkinga yakho nomkhwenyana uyadlala yazi. Yini umkhwenyana nobuye ngigeze. Ah, cha lalelana ngidlali ngizolithi Nigeria. Apha amaphepha. Apha amaphepha. Usaqhuba wona lokudlala. Mkhwenyana. Usaqhuba wona lokudlala mbuke manje. Yini kwenza njani manje? Wasusa le ndaba yami. Uthatha ukudla kwakho. Uzoba ungitshele baba. Uyamthemba lo mfana lo. Utshele ngalithanda inkosi yami. Yebo wena mfana yini lo mfazi ufunani manje lana? Mkhwenyana ngiyakubiza moto. Uma uthi niyadlala mkhwenyana azidlali. Usetshenzwe. Asidlali ngiyaxolisa. Shuta wena. Phela sihamba. Uyashuka shoot wena. Lo mfana lo akekho serious lo mfana lo asanda. Ayasamba. Wasiphatha ukudla kwakho boyka. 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 Yazi yini lento enzayo? Balo la. Hey mkhonyana ndoda ngikubo uthatha ikhanda lami bafu washiya ikhebuli. Uthethe Uthatha ikhanda lami washiya ikhebuli. ikhanda lakho. Ngimtshela ifoni manje angazi ubani uthathile futhi kuyalifuna mfethu yazi. Nali ikhanda lakho mfowethu. Nali ikhanda lakho lithethe lishonisa ikhanda lakho nali ikhanda lakho. Wena vele uqhumisa ngempama ngiyakubona ukuthi ubomvu usuphe sokuchama. Nali lapha ikhanda. Yabo indaba zabafana bampofu uyaphapha Nali. uyaphapha. Ulokhu uqina la uyaqina. Uyaqina. Uyaqina uyaqina uyaqina. De la Rey. De la Rey. De la Rey. Hayi bo mshaye man wena lokhu. Hawu. Iqopho man. Mphonye man. Bahaza lento mina man. Hawu. Sidoze nayo ngambambi man mshaye iqopho. Bafo, bathanda laba bafo. Bayala labantu jongo. Hawu, lo muntu lo uyamiyeka photo yamshaya ngabe ukhipha noma ummesa amgwaza. Akashaye ngephodlele lapho. Mshaya ngaphodlela ekhanda. Nazi isibhamu la ufuna isibhamu. Hayi bo lezi inkunzi lezi. Ah abakwazi ukulala. Benza kancane Ah abakwazi. Oh, ngitshela ukuhamba kahle ndoda. Ayiphila ekhaya yami. Ayiphile, ungitshela la iPDP la side esibhamu. Nginakho vele khuleka ekhaya yami. Oh, inyama enhloko ayidla. Inyama enhloko. Ehhe. Every day. Wona ukaba manje unuka nje. Unuka intelezi le. Hayi intelezi. Intelezi. Mr. Fuck intelezi. Usho umuthi. Abakwazi wona Abakwazi umuntu. Abakwazi umuntu. Ajongo. Usokho umnenda wekhaya. Ngumncube mina leyo lundi wahlihliki. Oh manje limahlekihleke olundi. Umndeni. Hayi ngiyakuzwa wena ndoda, uyinsizwa ngempela. Asantshela indaba la. Ifubhatheka indaba. Hayi wena. Siphaza phaza isigaba. Inqathanqathe indaba. Wezwithu. Into engangosu. Jongo ngiyakutshela wena. Jongo izolo kufike ulokhuza la. Hayi wena. Wafika ulokhuza sahamba saya kwalokhuza lapha. Hayi wena. Mase kanjalo ulokhuza naye wafika. Kwamele siye manje siye. Oh. Le nkabi ixoxa ngoSipha noMasiya. Ngiyasazi phela leso story leso. Halela isibhamu-ke manje yazi. Oh, ila khona wafika walokhuzana khona. Ngathi ungitshela nolo ukuthi nizohamba nifike nilokhuzane. Kwalokhuzaneka. Ulokhuza wafika nje lapho kutshela ngalokhuza loyo. Oh, ngiyakhumbula ungitshela ngolokhuzana ukuthi uzofika. Ugcina kwenza phela lo lokhuza loyo jonga. Angikholwanga kwenza. Ha. Phela mina ngithi mina uzolokhuzana ngoba phela ujwayele ukulokhuzana yabo. Kanti uyelokhuzaneni kwagcina kulokhuzanekile. Hayi yabo lokhu. Lokhu. Ndoda nawe. Mina izinto azingihlanganeli. Ibhinca lonke liyakhala, bazothini abantu la emphakathini sebebona ukhala. Uyazi bafo, ngendlela esengizame ngayo empilweni, angazi ukuthi ngizomele ngenze. Ngicabanga ukuthi ngivele ngibe yiphoyisa nje at the same time. Udakiwe iphoyisa phela wena, ufundile. Idinga umatric leyo nto leyo. Oh. Hawu. Udinga umatric uzobe iphoyisa? Yebo. Hawu. Ukhalelani manje wena mfana? Ye wena. Nasi Futhi akuhlangani, kusengicabanga nje mhlawumbe lokuvele ngibe unesi same time. Udakiwe. Nawe udinga umatric. Hey, fuck off, tusek. Ngani lokho ngikhala lokhu ngitshela ukuthi ngidinga ini, ngidinga ini. Uyafuna ungibona ngiphumelela empilweni wena? Inkinga wena usho izinto. Ngisho izinto futhi uyayiphikisa nje wena. Hayi, suka la mkhonyana, suka, suka, tusek, suka la. Hey wena, nakho ukudla kuthiwa ukhamisile la. Zwide. Yini Zwide, wena? kunekhumbe efike lapha ilodi yeThekwini nje straight. Ulo muntu no 2000. Hawu hawu. Asahambe, Zwide. Sabe nini sihamba? Hawu. Sambeni, Zwide. Hawu, ebafo, sengizothola 2000. Awudla wena, awudla. Sengizothola 2000. Siphukuphuku. Qinisa mfana, nethalente mfana wami, siqinisa. Uyokuthinta umhlaba ngebheku nethalente mfana, siqinisa. Ucela noDaniel la. Daniel Mdevu imbuzo engqubana. Me. Me. Hey, le hey madoda, kodwa hawe mkhonyana, mkhonyana, mfethu, khathi yini kephi inkinga yakho? Bakuqashelani mozokwenza le nyongo oyenzayo? Awu, angithi ngisho ukuthi usiqinise la. Usiqinisa ubani usiqinisi lo? Hey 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 hey, artist emkhulu kabi leli. Sorry, ngiyaxolisa ukuhlupha mfethu ngokulethe inzule. Kwenzakalani madoda? Siqinise lo mfana lona, uboss lo, umphathi lo. Kahle kusumphathi lo amateksi akubo usezenza ngathi ungiphethe. Wena ungiphethe wena. Yona fanele uzongijwayela kabi nje. Qhumisa ngempama manje, yes? Awukazi ngigama la. Artist elikhulu leli. Uculani? Ucule yiphi ingoma? Abafana laba be Black Diamond noma uDanye. Udayi lo Black Diamond Lo lo ngumkhathi lo sana khiphi iseshisayo yedwa seshisayo. Imbuzo encane. Hayi yona fanele ucula nomthetho ngempela nofana. Ucula nomdeva lo. Njengamanje thatha USB uhambe uyokukhalisa le ngoma le eqeda kuyikhipha. Imake kushoda abantu lapha lele khona isikwele esisodwa shoda unayo license. Kanti i-artist lela angeke ahambe. Yini u-artist u-artist? lapha? I-artist umuntu odumile, umuntu oculayo, umuntu ohloniphekile. Oh wena udumile, awudumile wena. Kumele abe udrive i-taxi laphana sabe nini. Mfana wami, siyajabula ukukwazi. Sobuye sikubone khehla lami. Ungakhohlwa. Asabe nini. Yona fana. Hey. Uma ubuya uthenga amabhansi nobheka, ngithanda ibheka, ama-chips. Ya, ye wesiqinsi. Imake awunawo 50 rand okwayi. Siqinise, ungakhohlwa mani nebheka, ibheka, ngithanda amabheka, into edliwayo. Yini igama lengoma yakho? Isabela bhuti, ingoma isabela. Hamba endlini, hamba endlini. Iphumile. Hamba endlini, siqinise lo mfana lo. Uzoya kanini ukukhuluma indaba zabantu kubona? Now we're taking ngculazi. Hawu, Une-HIV wena. Makhawu, makhawu. Niyaphila bafowethu? Eh, siyaphila. Cha, cha, cha. Ngudlokovo ingozi bafowethu. Ngiqhamuka le phansi eJohn bafowethu. Nomngozi bakho. Eh, La ehostela yini? Bafowethu, ngiyabuza, ngiyabuza Khuza manje, yini ngathi Ngiyabuza qhawe lakithi, angiyilwi. Ngiqhamuka KZN bafowethu, phansi eJohn Vet. So ngithi angibuze la. Siyashaya lapha nabafowethu into encane. Hawu, ningiphuzisa bafo. Kahle mfowethu, kahle mfowethu. So sifisa ukuthola kangasethunjini. Ngokuya ngasethunjini. Eh, mfowethu. Uqhawe. Ngiyacela mfowethu, ngiyacela bafowethu, ngiyacela bafowethu. Woza qhawe lami. Ukuthi wakuphi? Ngathi phansi eJohn Vet mfowethu le. Ugqoke lekipha ebomvu futhi ni EFF. Hayi mfowethu, hayi, akukho ngokuvota lokho. Ku. Hawu majongo, ngiyabonga. Awukwazi ukubonga qhawe lami ku 50 rand. Ukusuka lapha nje qhawe size la yiphepha elibomvu qhawe lami. Kanjani manje? Njengoba Usuka ngisho la. egola ayikho into yamahala qhawe lami. Bafowethu, angikwazi ngiqhamuka phansi eJohn Vet, Njengoba angiyazi. ngisho nje qha. Uthi awunayo imali? Hawu, anginayo. Hayi cha, uma unganayo ke imali kungale kwase USAID. Wendoda, ungakuphi wena? Ngiqhamuka eKZN eJohn eJohn Vet, ngiqhamuka eJohn Vet. eJohn Vet uzongibuza amada. Nayi le nsizwa. Lalela amaqhingwane. Lofana uyadlala, yonke into yakho. Lofana yini? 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 Yini inkinga yakho? Silaphana sihleli nezinsizwa silinde wena. Ngabe ngisathe Inkinga yakho ikuphi? Silinde wena. Ukudla Kunini sikutshela? Kunini futhi wazi ukuthi wenza yini exolisayo? Phumiseke yazi. Buka manje, Ngiyabona ngomshaya yazi. Yabona mfana awusi. Ufaka ipikili, ngizokufaka Lento ipikili. ixabana njalo yini? Mani nani nizenza ngathi niyala mani. Hayi man, hayi man, hayi man. Asime. Uyangilama, uyangilama. Ufaka ipikili. Ngiyokufaka ipikili. Asambe nini? Uzwa njalo. Hawu. Hayi man. Ufuna ngimshaye lo, asambe nini? Hey, siyangala. Siyangala wilo thiz. Ulokhu njalo nokudla. Iy'cathulo zami zisele ephutha. Uhlangana phi nezicathulo, asambe nini? Ngiyokufaka ipikili. Qhumisa. Ngiyokufaka ipikili, ngiyomshaya lo, ngiyomshaya lo. Usokizana wena, usokizana. Ukushaya. Ukushaya wena, ukushaya wena. Ukushaya. Man. Hey. Yabona ke labantu. Man. Qinisile, umuntu ahamba kahle. Ihlala ehostela leqhawe. Wenzani wena yini manje? Ye wena wenzani manje? Hawu. Hey. Eh qhawe lami. Ya wena mfana, yini ke inkinga yakho? Mfana ke inkinga yakho. Hawu, nali ke leli qhawe ngitshela ngalo hey khamba kahle mfowethu. Hayi siya. Hayi hayi msungixhaphaza msungixhaphaza. Lo muntu le yena umuntu ogaya umuntu lo. Ena. Uyani lozosiza njenge-30. Umuntu onuka mna buka lo muntu unukani. Unuka ipraise lapha phesheya lo muntu. Yini kukhona khona nje ukuthi usiphethele umuntu oqondile esufunayo. Usudlala ngathi lo muntu. Awumkhombisa amandla akho, umtshele ukuthi unamandla amanganani. Hayi usixhaphaza. Yini le? Eh wena lalela manje usuke isiphuphu. Hawu hawu uthi ube inkukhu lo mxutshwe la. Hawu akuwona umuntu lo muntu. Lo muntu usenzile. Lo muntu Phoxa bona ungazongijwayela kabi. akanamali umuntu. Kahle phela ngesona lo muntu akanamali. Lalela lo muntu into ekumele yenze wena bafu mfethu. Kumele usitshontshe lezi moto. Ye wena. Ubukhazikhazi onje. Kumele usitshontshe mfethu. Ye wena Lezi moto inkinga ayi umuntu khona. Inkinga khona. Inkinga khona. Hamba la. Hamba la. Hamba la. Ngeke uzuqhume wena. Hambani la. Suka, suka la. Ngiyaxolisa qhawe lami. Bengithi lo mfana lo ngifuna ukuthi usizokwazi ukuthi usigqumise nge-30 kuze bezobona ukuthi simpe siwo sesifikile sizolwa. Umuntu wenzani lo mfana? Hayi lo mfana lo wala ehostel unenkinga vele yokuqingana yabo. Zithi mzala. Zithi dadewethu Uyibonile imoto mzala. Uyibonile. Uyibonile imoto. Sambe. Mfethu, uyibonile. Sambe. Bafo ngizokufonela ngizokuthinta ngocingo mfowethu ne. Hayi ungasangithinti. Hawu mfowethu kanjani manje mfowethu? Lento lezi le. Okay ngithatha mahhala. Nayo imali mfethu. Sithele noma inyama yenhloko. Asambe hey. Sami isiphuphu ngithi ngithi ngiyeza. Ngiyoyilanda imali yakho. Hawu, nangu lo mfana la. Hayi angifuni ukuthi usishaye kanjalo. Ngifuna ukuthi abo manga basiqhamuke bebone ukuthi sinolaka. Lalela, usuku lokhu busy lokhu udansa la wenzani. Imali kamkhulu usuyayifuna, ngeke ngikuboleke imali. Umkhulu usuyayifuna manje uthathe mina lethi imali. Imali encane mumbizi. Weqhawe lami. Wengithoba ukuthi ngisabhizi la. Angithoba ukuthi njengoba kuliwa kususa abantu bokufika la eMzansi. Isisabhizi qhawe lami ngiyabuya manje. Imali encane. Shaya lokhu Zwide manje. Oh, wosiqaleke bafo. Imali kamkhwekazi uyayifuna ngempela. Ngeke ngikuboleke. Yini? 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 Hawu. Yeli lebuyeka. Yeli lebuyeka. Imali kamkhwekazi Yeli lebuyeka. Yeli le. Hey wena mfana. Inyama yenhloko imnandi yazi. Inyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Nyama yenhloko. Ayona.